Together, growing in faith, changing communities. Makathunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa sibuke indatshana ezimbili. Sibuka isifundo sokuqala esitholakala encwadini yesambulo, nesifundo sesibili esitholakala encwadini kaJohanesi. Bathandekayo, bhekani uthando olungaka uNkulunkulu Yise asiphe ngalo ukuba sibizwe ngokuthi singabantwana bakaNkulunkulu, sibe siyibo ngempela. Umhlaba awusazi ngoba naye engamazi. Ngiyayithanda le nkonzo uJohanesi asinikeza yona uma esikhumbuza ukuba singabathandwa, sizithandwa zezulu. uNkulunkulu usithandile futhi usasithanda, hayi ngoba nakhu senze kahle, hayi ngoba nakhu sikhulume kahle, hayi ngoba nakhu simkhokhelile, kodwa suke safumana umusa kuyena, wabesithanda, wabesinikeza lokhu esikuswelayo empilweni zethu. Kukhona umehluko phakathi kothando lwami ngithanda uNkulunkulu nothando uNkulunkulu analo ngami. Kunomhlabeleli othi uthando lwabantu luncane luncane luncane, athi isigcino luyaphela, kodwa lukaNkulunkulu lukhulu enalusoze lwaphela. Kodwa kwesinye isikhathi kuyafika esigabeni esingumuntu ukubuza ukuthi bengingibani mina Nkosi ukuba ubungangithanda. Kwamina uqobo lwami ngathi ngixakeka, ngingakwazi ukuzamukela yini lena oyibone kumina wayithanda, yini lena ekumina edale ukuba ushiye konke uze uzothanda mina muntukazana. Kunomzekeliso engivame ukuxoxa. Lo mzekeliso uthi kwakunensizwa eyayikhuleka kuNkulunkulu, izinto zazingahlangani. Uma lensizwa ikhuleka uNkulunkulu, ebese lensizwa icele ukubamba isandla sikaNkulunkulu ngoba isimo sinzima, kodwa uNkulunkulu anqabe athi angifisi kube wena obamba isandla sami, ngcono kube yimina ozobamba isandla sakho. Lensizwa ayiqondi, ebese ibuza uNkulunkulu, Nkosi, ukephi umehluko? Ebese ethi uNkulunkulu, uma kuwena obamba isandla sami, kungenzeka endleleni kwesabe zizovuka izinto uthuke, zizovuka izinto ungabaze, zizovuka izinto uphelelwa amandla nethemba, ebese udedela isandla sami. Athi uNkulunkulu, kodwa uma kuyimina okubamba ngengalo, noma ingavuka izinto endleleni, kodwa mina angisoze ngakudela. Uthi umpostoli Pawuli bebhalela ibandla laseKorinte chapter 13, uthi uthando lumnene.
uNkulunkulu uluthando, therefore uNkulunkulu umnene. Uthando alisigodleli okwalo, uthando liyabekezela, uthando liyaxolela, uNkulunkulu uyabekezela, uNkulunkulu uyaxolela, uNkulunkulu uyafisa, uyalangazelela ukuba ayiguqule impilo zethu khona siyakwenza okusiphilisayo thina uqobo lwethu. Athi uJohanesi athi izwe asilisazi ngoba naye lingamazanga, athi lokhu esiyakuba ikona, athi umhlaba awukakaboni, athi imfihlakalo uNkulunkulu ayenzayo azoyiveza empilweni zethu. Kunezinto uNkulunkulu ayivumelayo ukuze akwazi ukuguqula impilo zethu. Kunezishayo esidlula kuzona, kunobunzima ekumele sihlale kubona ukuze amandla kaNkulunkulu abonakaliswe. Akuyona yonke imikhuleko uNkulunkulu ayiphendulayo. Kubalulekile ukumbonga uNkulunkulu ngokungayiphenduli yonke imikhuleko eshiwo isidalwa esingumuntu. Ngoba eminye yemikhuleko yethu siyisho sidiniwe, sayisho siphatheke kabuhlungu, saqalekisa, sabopha, kodwa uJehova okwazi ukubona inhliziyo yomuntu wavuma ukuba lo mkhuleko awuveli enhlizweni engayidalayo. Zikhona izinto esizikhulekele sanxusa kodwa uNkulunkulu wanqaba ngazo. Khona izinto uNkulunkulu asiphe zona ngomthandazo, sathi singayithola ngomthandazo, lezo zinto zasisusa kuNkulunkulu, zasicisha nethuba lokuyokhuleka. Akusibo bonke ubunzima esibhekene nakho okuyisishayo sikaNkulunkulu. Asiyo yonke imvimbo esibhekene nayo eluswazi oluvela komubi. Zikhona ezinye izinto uNkulunkulu azidedela ngamasibomu. uNkulunkulu akawabulalanga amabhubesi, kodwa wawadedela elambile, wavuma ukuba uDaniel angene emphandweni wezibonyama. Akawabulalanga kodwa wawavala imlomo. Akusibo bonke abantu abayokuthanda njalo kakade awusiyona imali. Akusibo bonke abantu abayokhuluma kahle ngawe kakade alizalwa ndawonye. Awuyohlezi uyithola njalo into oyifunayo kakade bakhona nabanye obafanele. Uthi namhlanje uNkulunkulu wethu ngomlomo kaJohanesi wesambulo athi bangobani laba abagqoke ezimhlophe. Ebesithi ingelosi abavela ezweni lasemhlabeni ehluphekeni okukhulu, kodwa
nasemizi yethu. Bangobani laba abami phambi kwami abavela ezweni lokuhlupheka? Thandwa zami, kuvuka kumina ukuba uNkulunkulu uyalwazi usizi lomuntu nomuntu. uNkulunkulu uyakwazi ukuxakeka. uNkulunkulu uyazazi izinto edala ukungalali ebusuku. uNkulunkulu uyazazi izinto ezikulimaza umphefumulo. uNkulunkulu uyazazi izinto edala ukuba ube depressed. He knows. Just because he's silent, it doesn't mean he doesn't know. Kwesinye isikhathi uJehova uyayibuka izinto athi asike siyibuke ukuthi isiphetho salana sizoba yini. uNkulunkulu wethu akayona indoda exhamazelayo, akayona indoda ebhula umlilo, akayona indoda ethathela izinto phezulu, kodwa uNkulunkulu ophendulayo. Kungamthatha iminyaka, kodwa masephendula akekho ongeke abone isandla sikaNkulunkulu. Inkonzo engithintayo namhlanje, inkonzo yokuvumela isimo njengoba sinjalo. Khona into engisanda kuyifunda, ithunyelwa usisi wami. Ufika nekhambi elihle, ikhambi lokwamukela isimo njengoba sinjalo. Engathi umuntu bengaphuza iphilisi, ahamba esangweni, abuye athi kusekhaya la. Abantu abaningi balinyazwa ukuhluleka ukwamukela. Omunye athi angikwazi ukwamukela ukuthi indoda esengishade nayo iminyaka emingaka ayisangithandi, siyandivorce. Angikwazi ukwamukela ukuthi sesijole naye iminyaka engaka, usehambe wayolobola intombazane ka2 months, usezoyishada. Inkonzo yokwamukela ukuthi ebengihleli nabo uNkulunkulu usebathathile. Baningi abantu abaxakekile lihlulwe igama elilodwa ukwamukela isimo. Akukho engingakushintsha, akukho engingakwenza. Angamukele isimo, ngifunde ukuqhubeka phambili. Izwi lokugcina elingithintayo evangelini, uJesu uma ekhuphukela entabeni kunezimfundiso asinikeza zona. Ninenhlanhla uma benithuka, benhlupha, besho okubi ngani, benqambela amanga ngenxa yami, thokozani nesase ngoba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. You don't have to answer every question. You don't have to attend every invitation offered to you. Awudingi ukudla konke ukudla okukhangezwayo empilweni. Khona into ebalulekile esizayo.
yini engikhulisayo, qhubeka nayo, engakukhulisi ishiye. Indlovukazi yezulu mayibe nathi, sibusise sivikele, sibusela amandla negrasiya livela kuNkulunkulu Somandla, ngegama likaYise benendodana nomoya oqinileyo.